Incwadi yokuqala yomphostoli uJohane. Bhekani uthando olungaka asinike lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, futhi siyibo. Ngalokho izwe alisazi, ngokuba alimazanga yena. Bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Bonke abanalo lelo themba kuye bayakuzihlambulula, njengokuba yena ehlambulukile. Bonke abenza isono bayeqa umthetho, ngokuba isono singukweqa umthetho. Senazi ukuthi yena wabonakaliswa ukuze asuse izono, akukho sono kuye. Lowo ohlala kuye akoni, lowo owonayo akambonanga, futhi akamazi. Bantwanyana, maningadukiswa muntu. Owenza ukulunga ulungile, njengokuba yena elungile. Owenza isono ungokaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu, ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Lo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanakona, ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Ngalokho kubonakala abantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakaSathane. Lowo ongenzi ukulunga akasiye okaNkulunkulu, naye ongamthandi umzalwane wakhe. Nanti izwi enalizwayo kwasekuqaleni lokuba sithandane, kungabi njengoKayini owaba ngowomubi, wabulala umfowabo. Wambulalelani na? Ngokuba imisebenzi yakhe yayimibi, kepha eyomfowabo yayilungile. Uthando labazalwane. Ningamangali, bazalwane, uma izwe linizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni, sangena ekuphileni, ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhlezi ekufeni. Lo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho mbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Uthando silwazi ngalokho ukuthi yena wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Nathi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane. Kepha yena onemfuyo yezwe ebona umzalwane wakhe eswele, emvalele isihawu sakhe, uthando lukaNkulunkulu lungahlala kanjani kuye na? Bantwanyana, masingathandi ngezwi nangolimi, kodwa ngezenzo nangeqiniso. Ngalokho siyazi ukuthi singabeqiniso. Siza kuyithulisa inhliziyo yethu phambi kwakhe, ngokuthi uma inhliziyo yethu isilahla, uNkulunkulu mkhulu kunenhliziyo yethu, futhi uyazi konke. Bathandekayo, uma inhliziyo ingasilahli, sinesibindi kuNkulunkulu. Nesikucelayo siyakukwamukeliswa nguye, ngokuba sigcina imiyalo yakhe, senza okuthandekayo ebusweni bakhe. Yilowo umyalo wakhe ukuba sikholwe egameni lendodana yakhe uJesu Kristu, sithandane, njengokuba asinika umyalo. Ogcina imiyalo yakhe uhlala kuye, naye uqobo uhlala kuye. Siyazi ngalokho ukuthi uhlala kithi ngaye umoya asinike yena.